Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sifunde encwadini yevangeli njengoba ilotshwe uJohanisi umpostoli isahluko se-12 ivesi yokuqala kuze kube ivesi ye-11. Kwathi sekusele insuku eziyisithupha kube iPhasika, uJesu wafika eBethania lapha ivuse khona uLazarus kwabafileyo, base bemenzela idili khona. Wakhonza uMartha, kepha uLazarus wayephakathi kwalabo ababehlezi naye etafuleni. uMaria wayesethatha iphawundi lamafutha anamakha aligugu wagcoba izinyawo zikaJesu, wazesula ngezinwele zakhe, indlu yagcwala iphunga lamakha. Omunye wabafundi bakhe, uJudas waseKariyothe, owayeza kumkhaphela, wathi, "Lamafutha awathengiswa ngani ngawodinari abangama300 kuphiwe abampofu na?" Kepha lokhu akakushongo ngoba enozwelo kwabampofu, wakusho ngoba elisela enesikhwama semali ayithatha kuso lokhu okwakufakwa phakathi. uJesu wayesethi, "Myekeni, kwenzelwe usuku lokumbelwa kwami. Abampofu phela ninabo njalo, kepha mina aninami njalo." Ayike isixuku esikhulu samaJuda sesizwile ukuthi ukhona lapho, safika singezi nje ngenxa kaJesu yedwa, kodwa futhi ukuba sibone uLazarus amvuse kwabafileyo. Abapriste abakhulu basebeceba ukumbulala uLazarus ngoba amaJuda amaningi ayebashiye ngenxa yakhe akholwa uJesu. Thandwa zami, uningi okwenzeka kuleli vangeli. Sekusele insuku eziyisithupha iPhasika, uJesu afinyelele ekufeni kwakhe. uJesu uyeBethani la evuse khona uLazarus. Nakho ngibuka into emangazayo, uJesu ubheke ekufeni kwakhe, kodwa uyohlangana nomuntu amvuse ekufeni. Engqondweni yami uyoxoxa athini? uLazarus uzokathi, "Ngiyakwazi ukuba sekufeni," athi uJesu, "Ngiyakukona." Phela ungakhohlwa ukuthi for the first time uNkulunkulu uzofa. uJesu akakwazi ukufa in an experiential way, akakaze afe, kodwa bavusile abantu ekufeni, basondezile abantu kulokuphila ongunaphakade. And so ngibuka uJesu eyobingelela, eyohlala novuka ekufeni, elungiselela ukuya kwakhe ekufeni kwakhe. Kunezinto ezithi mazenzeke empilweni singanaki. Kunezinto ezithi mazenzeke empilweni singayitshela ukuthi mhlambe khona okunye sekusho. Uzubone mase kwenzekile ukuthi hey, kanti usibani wayethi, hey, kanti lokhu kwakuchaza ukuthi. Kubalekile ukuhlala ujule kulezi zinto, ukuzinikela emfihlakalo kaNkulunkulu ukuthi hayibo, kanti uNkulunkulu kwakungaka ayifuna ukwenza, kanti uNkulunkulu yayingaka lemfihlakalo ayilungisa. Okwesibili okungithintayo, uthi esehleli noMartha noMaria kanye noLazarus, uMaria aphume athatha amafutha ayosula inyawo kaJesu ngawo. Amafutha amakha amakhulu abizayo, abiza ngendlela eyisimanga ukuthi uJudas uyakhala ukuthi lamafutha bengadayiswa ngani imali inikezwe abampofu, lamafutha bengadayiswa odinari abangama300. 300 dinari. Umuntu wayehola 100 dinari a day, so imningi leyo mali. Kodwa ngibuka uMaria, kuncane ukubonga kwami. Uyazi khona inkonzo
esigejayo kwesinye isikhathi inkonzo yokuyobonga uthi ngisukuma nenkonzo yokubonga umusa ngibonga umusa wokuhawukelwa ngibonga umusa wokuvikelwa uyazi thanda bazame ngibonga uNkulunkulu umusa angiphe wona ukuthi ngisaphila ngibonga ukwazi ukuthi ngisanoma ngibonga ukwazi ukuthi ngisanonkosikazi ngibonga ukwazi ukuthi ngisanabantwana ngibonga ukwazi ukuthi ukukhulu uyaphila ngibonga ukwazi ukuthi ngisanomsebenzi inkonzo yokuthi ngiyabonga enkosini avibalekile lenkonzo ngoba inkonzo esisizayo inkonzo esikhulisayo inkonzo ezivezela okuhle nomusa inkonzo ethi ingenza imanga sibabaza ukuthi kanti inkosi kwenzakaleni yangithinta mina lenkonzo uNkulunkulu ayenzayo inkonzo ethi ngicela ukuyobonga uMaria uya Jesu uyothela amafutha enyaweni enhlizweni yakhe uthi kuba ubungekho ngabe umfethu akekho usho njalo ngelinye ilanga uMaria noMartha bathi inkosi ukuba ubukhona umne wethu ngaba kafaka namhlanje usothi ukuba ubungekho bengekavuke kwabafileyo sase simngcwabile thina ngokwethu kodwa wena wafika wenza umusa yazi khona inkonzo yabantu khona abantu abafike empilweni zethu kwashintsha bafike empilweni zabayeni bethu kwashintsha ekhaya bafike empilweni zamakhosikazi kwaba mukuhle bafike empilweni zabantwana bethu besithi umntwana wethu usefile khona umuntu esithi masibuye ukuthi yazi uSibanibani ever since azana noSibanibani impilo yakhe isingcono yazi uSibanibani ever since azana noSibanibani ukwenza kwakhe sekungcono usewumuntu ilahlala khona sisi sibuka amandla nomusa kaNkulunkulu ukuthi sibonga umusa sibonga igracia ubezwe abantu ukuthi sibonga igracia langenayo wena sibonga idlozi langenayo wena sibonga uNkulunkulu owahambela ngakuwena wena ukuba ungenwanga ukukholwa kwakulimala into eziningi kodwa inkonzo engihleli kuyona inkonzo yokubonga ukuyobonga uNkulunkulu ukubonga kwethu ukuthi ngiyabonga Nkosi ngiyabonga moya ongcwele ngiyabonga uNkulunkulu wababandla ngiyabonga Nkosi ukuthi ungenzelele uMaria wenza leyo nkonzo ukuthi abantu bathini ukuthi emehlweni abantu kubukeka kudelelekile noma kubukeka kubiza kakhulu wathi uMaria how do you quantify wazi ngani ukuthi kuyabiza wazi ngani ukuthi kwanele ngoba ukubonga kwami mina akwanele yabona khona inkonzo engiyithandayo esakhula ngayo ekhaya inkonzo yokubonga unyaka kufunakala uphela ungabonganga ngiyabonga Nkosi ukuthi sisaphila ngiyabonga Nkosi ukuthi izinto ziyenzeka ngiyabonga Nkosi ngiyayibezwa abantu mina ngithuka umuntu athi awubonga umsebenzi uyabongwa kubonga okuncane kubonga okukhulu iyabongwa abantwana siyabonga Nkosi abantwana bakwazile ukuqeda unyaka befuna hey thana bazama baningi abantwana abaqala isikole kodwa bangaqedi baningi abantwana baye esikoleni bafike esikoleni bagule baningi ababefisa ukuba utho ingane entshontshe uexercise layo mase kufanele kubhale kuvaleka amehlo ngabonakala lutho baningi ukubonga ukuthi Inkosi ngiyabonga abantwana bavukile baye esikoleni babuya ukubonga ukuthi Inkosi abantwana bamukanga nezikhukhula kulezi imvula engaka Nkosi ngiyabonga abantu abahamba ngeinqola zomlilo kodwa bakaze balimala Nkosi abantu abahamba emgaqweni abashawa mazimoto Nkosi abantu bahamba phakathi kwabantu abayixhwanxhwangu kodwa wena uyabavikela inkonzo yokubonga avibalekile inkonzo yokubonga Nkosi ngiyabonga ngisanomzali sinqoba ngapha nangapha kodwa wena umuzi wakwethu usawuzibile awukabathumeli abakhongi Nkosi ngiyabonga ukuthi noma kuthiwa nginakho konke kodwa ngisakwazi ukuthi mabekhala abantu abami ngibeke iphalish badle konje ukubonga ithandwa zami ibalekile anginakho konke kodwa kulokho enginakho ngicela ukubonga kulokho okuncane ngicela ukubonga ngibonile mina inkonzo yokubonga xaxa izinto ngibonile mina inkonzo yokubonga ibusisa abantu uthi uJesu bayekeni lapho lona inkonzo ayenzayo imfanele
ukubonga kwenza umehluko nakwisidalwa esibongwayo esiwumuntu esiphilayo esilele naNkulunkulu kwenza umuntu ukuthi uSibanibani ngimenzela ukuthi maqedane wabuya wabonga nangelinye ilanga ngisangaphinda ngikwenza. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi mayisibusise isivikele isikhanyisele sinika amandla nomusa nothando likaNkulunkulu ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.